Nginibingelele nginamukele ku-Red TV1 igama lami uNero the Lace. This is Red TV1 Stories. Siyabonga kakhulu ngama-comments enu. Niqhubeke njalo ni-comment ni-share video. Bayibone nabanye. Mhlawumbe khona umuntu omaziyo ne-story esifanayo noma owadlula i-story esifanayo noma enisana sicoca i-story esifanayo naye. Ngoba kule video le i-aim ukuthi abantu bafunde. Kufundeka kalula uma ufunda from umuntu one-experience. So siswami angikubingelele ngikwamukele ku-Red TV1 Stories. Yebo bhuti njani? Siyaphila unjani? Ngiyaphila nami. Okay, sinyusele nje kancane izwi. Okay. Yeah, ngathi kahle lokho awuhlo sibheka umlomweni. Okay. Useswami uqhamukaphi noma ungusitshela igama lakho cishe ngakubuza usiba igama lakho kodwa futhi ngasingayibuza kanjani ngizobe ngikufihlile. Ngiphuma ngala kwaZulu endaweni yasoLundi. Olundi. Yeah. Okay, ngifuna ukunyusa lana. Number 2, where's number 2? Number 1 wena. Okay, uphuma Olundi. Okay, usisi ekhula nje esayintombi. Ube umuntu onjani? Bengumuntu nje obathandayo abantu kodwa futhi ongayena umuntu okhuluma kakhulu. Nje kodwa bengayena umuntu onenhliziyo embi ukuthi mhlambe singafisela umuntu into embi benginozwelo kakhulu. Ubuntombazane nje normal mhlawumbe ukhule uhlala noba? Ngikhule ngihlala nogogo ukuze abazali bengasekho. Isimo ke sasingesihle. Okay. Wakhula waba nama boyfriend esikoleni noma libe lenhlobo le engasheleki. Hayi bengeyona into bengenekayo kalula. Kunje kwaze kwafika ukutheni ngize ngiyakhula ke ngafunda ngaqeda isikole ase ngihamba ke ngaye eGoli. Okay. Uma ufika eGoli ila uqala khona ukujola. Yeah, la ngiqale khona ke nje ukusengingedwa ke phela futhi ekhaya kwakukhona nogogo izinto eziningi kungelula ukuzenza. Mase ngingedwa eGoli ke kwabalula kakhulu. Sengikwazi ukuthi sengizophuma ngifuna ukuya kumama ngabe ngiya kumuntu engiyakuyena ngiyazi ukuthi ayikho umuntu ozongibuza ukuthi ngiyaphi. Okay. Umkhonyana wakho uhlangana kanjani naye? Sahlangana naye eGoli wayekade eya emsebenzini nami ngihamba ngokumsebenzi futhi sahlangana nje emateksini erank emateksini nje rank sahlangana naye saxoxa kwaze kwaba siyathandana. Wayibona lebhungule ukuthi hayi cha lento elikhulumayo into lengifunayo nami. Yeah, cause nani indlela ayiyona waye right umuntu osebenza kahle. Nje ngibona ukuthi inkinga nginayo andike enye into ke noma wayesebenza kodwa futhi naye wayenawo amatekisi. Shuthe erank wengakona nje ukuthi use rank just ngoba ngicabanga ukuthi wayesuke uyobheka nomsebenzi wakhe kodwa futhi isikhathi esiningi iwaye semsebenzini ngoba isebenza kamlungu. Wayesebenza umsebenzi? Wayewuthisha kodwa futhi uprincipal leso sikole esebenza kusona khona eGoli. Okay. Enamatekisi futhi yes. Mhlambe wena umqomo wawazi ukuthi lo muntu lo usomatekisi noma cha kwaqondana nje? Wayekufihlile ngoba wakusho nje sekuphakathi okuningi because abanye abantu bayazi ukuthi kunzima ukuthi bathandane nosomatekisi ngenxa yinkinga zasemarenki. Okay, waba nje ibhungu okushela cha na waqoma. Kwakuhle nje. Mhlambe ngaphambi kuba abo umuntu ofika ekhaya nithanda isikhathi singanani? Ngithiwa kuphela ngesikhathi kwabunyaka. Kwabunyaka wenza nje yonke into ngoba umthetho wakhe naye ukuthi wayibonela intombazane ephuma emakhaya eyayikade ilento ayikade ifuna eyithola ehlangana naye eGoli endaweni la angalindele khona ukuthi angathola umuntu ofana nami. Okay, mhlawumbe umuntu ofana nawe khanyisela ukuze umuntu ongaboni azozwa okay. Yeah, ngendlela engangiyona ngiyintombazane nje yasemakhaya ekhombisa futhi ukuthi uphuma emakhaya ngiqala nokuthola nomuntu wesilisa engizozwana naye. So wawuyintombi nto? Yebo. Okay.
abantu abasilisa bayayithanda into leyo. Ngiyamthanda umuntu onjalo. Walobola fast. Okay. Walobola wajabula ugogo. Ya kwaba kuhle kakhulu nasekhaya kwaba mnandi nje ukuthi umntwana uyagana kaphuma kahamba ngayogana. Naba nabantwana noma cha? Asibe nabo abantwana ababili umfana nentombazana. Mhlambe manje baneminyaka emingaki? Ya lo mdala between 15 lo wesibili no 9. Okay. Abantu bayasizwa sithi waye shuthi kahle kahle umuntu ongasekho njengamanje. Ongasekho yebo umuntu ongasekho emhlabeni. Uhamba kanjani emhlabeni? Ukuhamba kwakhe emhlabeni ngifike kuyena vele esebenza enezinto zakhe se right. Nje enamapolisi enezimali zakhe njengoba ngisho ukuthi ube namatekisi nawo yonke into. Ngagcina nami ngenile njengomkakhe nezingane. Singabona ukuthi angisekho right ngaye. Nangendlela ke ayesenza ngayo izinto abantu besilisa ke ngiyazi bahlezi bezosetha kuze kugcine sihluleke ukubekezela. Wayicheat. Ya wayicheatha kakhulu. Ngagcina ngibuka futhi ukuthi ngendlela ayiyona angagcina mhlambe ethatha omunye umuntu wesifazane wesibili. Ngabona ukuthi okungcono ngoba nakho unezinto vele engasala nazo mina nezingane zami sikwazi ukuyiphilisa angivele ngimthengele abantu bambulala. Okay wait. Ekhona esebenza wena wenzani? Nami ngase ngisebenza. Sengisebenza nami. Okay. I-decision yomthengela abantu iqhamuka kuwena ngqo noma iqhamuka ekuyidiscusseni nabangani? Kokunye phela mawukhuluma izinto vele nabangani abanye bagcina bekutshela ukuthi ngoba vele umuntu kanje futhi okanje onezimali onayo yonke into ukuze ungeke uzulokhu ba ne-stress ungavesane umbulale uyitholele izinto lezanazo usale nemali yamapolisi nayo yonke into. Uthi ngiyombuzo ngubuza ngoba enye insizwa yathi lapha eGoli emalokishini khona stand. Yes. But stand usokumuntu osifazane. Sokumuntu osifazane isikhathi esiningi. Ngase ngabuza igama lesi stand shothi lisho umuntu osifazane. Kwenza kanjani kuba uyibona ke vele abasalayo nemizi. Bathi hayi uma sesihamba amafesi right lo muntu loyo uyashona. Yes. Awu story nje umuntu engiyoxela sona. So kwecase yakho nawe useGoli. Yebo nami ngiseGoli. Abangani bakho niyaxoxa ukuthi ayino phela mengabe kanje esekuhlupha kanje sekhetha nje usukhuluma igama lesingisi nje usiyakhetha manje. Siyakhetha Wathatha decision wamtholela abantu. Yebo ngathola nje abantu bazongenzela umsebenzi futhi bawenza nje kwashesha. Okay wait. I-process sokuthola abantu ithatha isinganani uthini umuntu musamkhuluma nawe uthi kunomsebenzi enginawo la uthini kuyena wazi kanjani labantu laba? Umuntu phela umtholelo umuntu vele naye useke wayenza into. Okay. Akulula nje vele usukela umuntu emgaqweni umtshela ukuthi ucela kwenzeka into efana nale. Kuba nomuntu oseke wayenza into oza kuwena akubonisa ukuthi cha mina wangenzela umsebenzi kanje. Konke kwalula kwa right. Nawe bese uyafisa ukuthi cha uyenze into enifuna ukuyenza. Washo kule business lelo mkabi kuyarecommendana. La njengoplumber mefika endlini angilungisela kamnandi umuzi wami bese ngiyamrecommenda ngamakhelwane. Bese ngiyamrecommenda kamakhelwane yebo nakulona ke kunjalo ngoba menze kahle umsebenzi lapha na wangabanjwa kwangakhona umuntu obanjwayo nami vele ngizomfuza umuntu onjalo ongezulokhu ihambe etshela abantu ukuthi ngenze ukuthi endaweni ukuthi. Okay. Wakhuluma nobhuti labo. Uma ukhuluma nabo ubathembisana noma bafunani kuwena? Ngoba lo wayengiyalele bona wayethe bafuna imali. Okay. Nami ke ngabanikeza yona imali leyo. Isambe esikhulu. Hayi kwabe isambe esikhulu impela. Wawunaso ngalesi sikhathi noma wawuzobanikeza ngelinye ilanga? Ngangingenayo yonke kodwa ufike ukhokhe usiziva kumsebenzi bese uyabanikeza ke. Okay. Uma kwenzeka ke ubhuti ekuhlukumeza khetha nje ubusho awazi ucabanga izingane zakhe ukuthi njengoba wena ukhule unganabo abazali mhlambe nezingane zakho usuyifaka kuleyo position ukuthi izokhula zinganawo baba manje.
Angithi la mase abantu besifazane sibonisana vele siyosibonisana kungekho into enhle sifuna iphume. Uma ngabe ethi omunye nami ngakwenza nginey'ngane ngibuka ukuthi nami ngizokwazi ukwenza ney'ngane zami ngisale nazo ngoba naye uthi wakwenza and unazo iy'ngane futhi ngiyambona uyaphila. Okay, wenzeka-ke washona ubaba. Ya kwenzeka washona. Nakho usuthola umbiko wena uthi ushonile. Obviously you know ukuthi umunye wabantu abaplanayo. Usuzwa kanjani-ke la lento kade uyicabanga isiyenzakalile manje? Umbiko mawusafika vele into ebengiyilindele ukuthi izokwenzeka ngoba ngiyazi ukuthi namhlanje kuzokwenzeka. Kodwa kukhona lokho kuthuka ukuthi awukwenzeka ngempela. And mase kwenzekile sekufanele phela ngingakhombisi ukuthi khona into engiyaziyo. Sengizokhala nami njengomuntu ofelwe indoda bafika abantu bangikhalise naboza wethi laba abanye ekade siplana nabo bazofika bangiduduze babe seduze kwami bangisize nje kube sengathi into abangayazi nami into engayazi. And kunzima ukuthi ungayenza lento uwedwa kungekho umuntu oseduze kwakho oyaziyo ngoba usuke ezokududuza nabe seduzane kwakho kakhulu ngoba uyazi ukuthi wenzeni. Ingane muyibona zikhala sezithola indaba ezibuhlungu kanje uthi fikana kuwena? Ngikhala kanye nazo phela nami. Ngizokhala nje kanye nazo zihanjelo babwazi okubuhlungu kuzona nakumina kubuhlungu ngihanjelo umyeni. Lufika usuku lomngcwabo kuyangcwatshwa obviously ufe ngesandla somuntu amaphoyisa azofika ezokwenza ama investigations. Ayafika amaphoyisa mina phela ngithi bengisendlini nami ngizomangala njengabanye and ngizolonga ngiya nje emaphoyiseni ngiyobuza ukuthi akukho yini ulitholayo akukho yini umkhondeni utholayo. Mabethi cha sikakatholi lutho sokwazisa mangiphuma nje ngiyazi ukuthi kusho ukuthi abatholi lutho. Kuhamba kahle. Aqaleke abameli benza imkilingwane yabo le yokuclaim imali ezamapholisi nani wind up ama estate njengamanje. Wawazi mhlambe ukalekesela emalini engakanani ozoyithola? Ya ngoba awu2 ayila kuma million ayo kade wakhavile inama life cover. So iwona akhipha imali yangempela noma ke ukuthi phela ayisheshi iphume kumuntu mehambe ngengozi elinyaziwe kuyaqale kucheck ya kodwa ke mase kubeqedile ke bayayikhipha ngoba akukho abakuthola ngakumina futhi abatholanga lutho. Zaphuma izumbulu waba yimillionaire. Ya ngaba yimillionaire. Neyimoto zasala ngakumina yonke into yakhe kwabiyami. Nomuzi officials wakho. Ayikho into yonke into ibiza mina. Vele newili bengakusola indawo. Asifiki intombi zizofuna nazo ingcenye yazo. Ayike ngenhlanhla ke wayengayena noma zazi khona kodwa yayingekho ingane ngaphandle. Kwakuyimina nje nezingane zami. So uma usibhalela ukhuluma ngeingqinamba ubhekane nazo after sekwenzeke konke. Qala nini ke yena uthi afike kuwena? Bese neminyaka emibili eshonile. Ngiqale ngibona izinto zenzeka. Ya kubuhlungu ke nje manje ngoba akusekho mnandi. Ziqala izinto zenzeka afike ngibona ukuthi akafiki ngendlela ekuyiyona yona. Kwelinye ilanga mefika uzofike angibambe engathi ungibamba kambi athi angikhuluma iqiniso ukuthi kwenzakalani izingane zakhe fanele ilazi iqiniso. Kugcine kuba buhlungu kuma ngiyibuka izingane ukuthi ngizothini kulezi izingane ngoba phela manje nabantu engangisondelene nabo kunzima futhi ukuthi ngibatshele ngoba ngiyazi advice yabo mhlambe izophinda ithi bulala izingane. Usabangani bakho abalungile. Impilo nje ephilwa kuleya ndawo engikuyona ayikho right because sibaningi sihlezi somama abanganamadoda kodwa siyazi ukuthi kwenzakalani. Izingane zamkhumbula babwazo kakhulu ngoba ziyayifake ngisho ama video kubuke ku TV zibuke ukuthi awunanga ubaba zibuka izithombe nanga ubaba edongeni ikhona izithombe angikwazi nokuyisusa ayikho futhi into engakwazi ukuyenza ngoba nazi izingane zona phela ziyamfuna ubabwazo. Kukhona izinto zakhe ezikhona engasayifuni endlini ngenxa yokuthi
uyangihlukumeza. Njengoba sekuhlukumeza manje kubokela ethi iqiniso. If kungafika epointini lokuthi ingane zakho seziyazi ukuthi wena wabulela babwazo, ubona ukuthi zingayamukela kanjani indaba? Kungaba nzima and leyo mfana angiboni kakhulu kungcono intombazane iyakwazi kokunye ukuthi bengakumama. Leyo mfana ngeke izingixolele kakhulu, mhlambe naye ngagcina kukhona ifuna ukwenza kumina njengoba ngenza kubabwayo. Wena ukhulula abazali bengekho, if wawazi ukuthi umzali wakho wayebulawa umalume wakho, wayebulawa isihlobo sakho, wawungenze njani uthola usayingane? Kwangeke kuze kube mnandi futhi ngangizofisa ukuyiphiniselela. Okay, uma singareversa isimo sibuyele sakhona, yini njengamanje with i-experience onayo eklinye ebusuku, wazi idla imali, waba yimillionaire, ubungenze njani ke kunamhlanje usuku wathatha ngale decision? Ubungathatha iphi decision? Ukuba usakhona mhlambe isinqumo bengasithatha esokuthi ngisuke eduze kwakhe ngoba ngiyabona ukuthi akusahambi kahle. Kodwa manje njengoba engasekho kunzima konke, angikwazi ukusuka, wasuka yena kimi ngoba ngamsusa, kodwa futhi angikwazi ukumsusa manje njengoba esebuya ngalendlela. Emndenini akaze usolakala mhlawumbe ukuthi unesandla? Abakaze bangisole emndenini wakhe ngenxa ngoba bengithembe kakhulu. Lawo ongayena umuntu ohluphayo? Ngangayena futhi umuntu ohluphayo, and yonke into eyathi mayenzeka mangabe khona into ayenzayo yena ngiba-reportele, babengakaze bangisole, namanje futhi abasoli lutho. Unawo umuntu osebudlelwane naye manje? Ngeke ngazama ukuba naye kwakuthi iyahlupha le ndoda, ngavele ngathi ukuthi ngime, and kunzima ukuthi unganomuntu ozogcina uphahluka kuyena into ezifana nalezi ngendlela ahlupha ngayo. Ushuthi wayefika ngisho unendoda Ngisho yes. Akwazi mhlawumbe wazama ukuya enyangeni ngoba phela lento lesithiwa ihamba enyangeni izogeza wara. Sengizamile kakhulu, akekho umuntu okwazi ukungisiza. Sengizamile kakhulu, akekho umuntu okwazi ukungisiza. Shuthi ekugcineni usuku iqiniso kufanele ukukhuluma. Lele ngeke ngikwazi futhi ukulikhuluma. If engakwenzela into yokuthi ikusiza ukukhuluma iqiniso noma ukufa wena, ungakhetha yini? Kunzima konke ngoba mangathiwa kufe mina angifisi nami ukushiya ingane zami njengoba naye ayishiya. And mangathiwa futhi angikhuluma iqiniso, impilo yami izoba njani sengikhulume lelo qiniso ebantwini ngizobe ngiphila kubona, kungekho nomuntu owaboshwa ngento eyenzeka ngoba akaze kutholakala umuntu. Yo manje efika ebusuku, if afike emini akafike emini, uvamise ukufika ebusuku. Athi emini makwenzekile mhlambe kube ukuthi nje ngizwa kusho ukuthi kusuke kuvuka into esuke yenzeka ebusuku. Wena namenzela umsebenzi nje njengoba Wenzelwe nje yonke into, ayikho into angezelwa ngayona, wabuyiswa wenzelwa yonke into nje njengomuntu wasemakhaya, wenzelwa nehawu yonke into, kodwa nje nayo into eyinkinga manje ukuthi uyahlupha is. awusalala ebusuku? Angisalala ebusuku kuze kusengibhekile, kusengikhala ngoba manje ngiyafisa lento ukuthi ayiyeke kodwa angazi kanjani. Umuntu okwiposition yakho ngalesa sikhathi uthatha decision efana nale, ungathini kuyena? Into engasiza ngaye abanye abantu besifazane abafisayo ukuyenza lento ukuthi bangalokuthi bayicabange, ongcono umuntu omshiye nihlukane kunokuthi wenze into efana nale, ngoba akusizi ukuthi udle imali yomuntu engasekho usuyidla kabuhlungu ngoba uzobuya phela nje bebuya nje nakumina. Imali aso enjoy manje? Enjoyeki nje. Nomuthi usebudlelaneni uyafika still? Ayikho into engikwazi ukuyi-enjoy. Kwayona le mali nje angisafisi ngisho ukuba nayo ngoba manje uyahlupha umnikazi wayo. Angidli kahle. Wena usayicabanga lento, wacabanga ukuthi kuzoba kanjani nje lapha ngokwakho?
Angitshela ukuthi phela ngizophila kahle nami njengalaba engibabonayo bephila kahle and akekho umuntu okwazi ukuxoxa inkinga yakhe abhekana naye seyedwa. Ukuxoxa lakho kumnandi nje. Yebo, angakuxoxa okunye ngoba nami njengoba nje ngikhuluma manje angikaze ngibatshele inkinga engibhekene nayo njengamanje. But why ungabe lula since bakutshela into enzima kangaka ukuthi uyenze and bakusupporta futhi? Angithi phela manje umuntu mengabe esekulesi simo sokuthi useyahlaseleka usuke usunovalo ke manje ukuthi mhlambe sebezokhuluma abatshela abantu ukuthi usibani kwenzeka ukuthi nje wenza ukuthi and akaphili kahle manje inendoda eyabuya. So ucela mhlambe la ekhaya sikutholela mhlambe lapho indabuko ongakusiza. Ngajabula kakhulu mangase ngithola umuntu ozokwazi ukungisiza ngoba akusekho mnandi kakhulu. Mangathola nje umuntu ozokwazi ukungisiza amvale nje ahamba ngaphinda abuye. Okay, wait. Mhlambe esontweni ngisho mhlamba ubale kodwa ke mhlambe ngaqalekisa kwenzeka ngakhe like in 7 days nje like from Monday to Monday olandelayo. Akanginiki nje ukuphumula every day akanginiki ukuphumula ngoba yena ufuna ngikhulume iqiniso manje lele ngeke ngikwazi ukulikhuluma. Ngani zakho zina 15 enye na 9 and angikwazi ukusho lutho kuzona. Manje ingane zakho mangabe zibona ukuthi awuphathekile kahle obviously ungalala ebusuku bonke and uyasebenza ngisho ukuthi nasemzimbeni emotionally kuzoshintsha. And ngehlele nje kakhulu angangoba kuno auntie engamthatha ukuthi azongisiza ekhaya ngenxa ukuthi angifuni izingane zikwazi ukuthi zingibone ngisesimene sikanje ngoba ngiyayingena ekamereni nje ngiyivalele auntie yasiza ukuthi azenzise ama homework zenze yonke into ekhaya. Mina nje kuba isikhashana esincane nginazo sengihlale ngomuntu ohlala ebusy angisenaso isikhathi sezingane zami. Ngenxa ngizama ukudila nokuthi zingangiboni ukuthi angikho right. Futhi lento yabelungu yo depression ngisho ukuthi into esophila ngaphansi kwayo. Sengiphila ngaphansi kwayo. Imali khona kodwa impilo ayenjoyeki. Futhi singasho ukuthi lento le ingabukeka iyinhle mosayiqala kodwa ayikho yinhle kakhulu. Yinhle mosayiqala ayikho yinhle nje kakhulu ngoba ikuphilisa impilo enzima futhi ongazange uzicabange ngesikhathi uyenza lento ukuthi uyoyiphila ngelinye ilanga. Lo bhuti lo wakusiza noma labo bhuti abakusiza wenza lento le wathi subanikeza imali yabo leyogcina angiphindange nje ngababona and ngangabazana ukuthi bawobani nangendlela esasihlangana ngayo kwaphoqela ukuthi inamba esasiyisebenzisa zilahlwe zonke bayithatha nje bona amafoni yonke into esasiwasebenzisa masikhuluma bakulahla so angikwazi ukubathola. Umuya enyangeni oseke wayakuzwa nje ukuthi usuzame konke zithini ziyahluleka zithini kuwena? Abasho ukuthi bayahluleka imina engibonayo ukuthi bayahluleka ngoba lento abayenzeka ayenzeki into engifuna yenzeka ayenzeki. Imina engibonayo ukuthi bayahluleka and mase ngibonile ukuthi uhlulekile angibe ngisabuyela kuyena ngoba ngisuke ngibona ukuthi vele sengizosebenza ukukhokha nakuyena kodwa into engiyifuna ingenzeki. Umsebenzi uhamba kahle usasebenza? Sengawuyeka umsebenzi kwakanti nje washona kwaphuma izimali zonke ngaresign emsebenzini. Usazosebenzana uphethe amamiliyoni? Angisazosebenzana ngashiya ke emsebenzini oba ngibona ukuthi ayikho into engizoyisebenzela. Umsebenzi ukhona ekhaya fe ngihambe ngiqhubeka nomsebenzi wami kodwa nje awusenzeki kwawona impilo inzima. Ama-tax wenza kanjani wawadayisa noma ngigcine sengiwadayisa sengiuye kumsebenzi wamatekisi ngoba ngibona ukuthi njengoba ngihlukumeza nje ayikho vele into esengikwazi ukuyi-enjoya ayikho into esengikwazi ukuyenza kahle ingqondo nje ngathi ayisasebenzi ngendlela. Mhlambe if ungasinikeza i-ID ama-tax wema ngakhe kade nawo yena? Ayo6. Lo ama-tax awu6 uprincipal obviously umuntu osenza government kuba khona izimali eyiphumayo namanje khona esaphuma futhi
abasayikhipha njengonkosikazi. Makuphela inyanga nje khona engenayo. Mayingena awujabuli neze. Angijabuli neze ngoba vela kumnandi ukuyidla. Umnikazi wayo uyahlupha. Cha ngiyayizwa, ngiyathemba futhi nomuntu obukayo owayicabanga into efana nale uzo-understanda ubungozi balento le. Iyingozi kakhulu bhuti ukuba kuyangami nje ngabe ngithi abantu abayiyeke lento. Iyingozi kakhulu futhi angifisi kube khona umuntu wesifazane engaphinde ngizwe kuthiwa uyenzile njengoba nami ngayenza ngoba inzima kakhulu ibhlungu futhi. And kumele ukukhuluma iqiniso einganeni zakho manje. Ingane and kubhlungu mangibuka ingane zami ziyazi ukuthi ubaba wahamba kanjani. Kubhlungu ngoba leyo mfana nje mayisithi umuntu wabulala ubaba mangamthola ngibona ukuthi usho ukuthi mangaseyazi ngisenkingeni. And uyazibona ziye esikoleni kuma family meet parent meeting yes. Abazali bakhona abezinye ingane. And kubhlungu kakhulu ngoba mase zise usibanibani kade besesikoleni noma wakhe nobaba wakhe mhlawumbe kade kuphunyiwe bahambile noma wakhe noba kube bhlungu kakhulu kumina ukuthi mina ngiyamazi ukuthi kwasho wahamba kanjani lo wami. And iyayihlukumeza ingane lento kakhulu. Okay. Lento oyenzile angizothi okay it's obvious ayikho right now uyasholo wena. Kodwa ke sizoyekelela kubantu abelapha indabuko abangafuna ukuthi bakusize ngoba bakhona abantu abelapha indabuko abakwenza abakwazi ukugeza umuntu. Whether wawuthwele noma wawunjani noma wawubulala umuntu bayakwazi ukuthi bayasusa amathunzi amnyama. Yeah ngicabanga ukuthi ozoyidinga inamba yakho ngizongidlulisela inamba yakho akwazi ukulekelela. But mina ngikujabulela kakhulu ukuthi umuntu obuka le video le into efana nale angiboni uyophinda yenze. Since sezwile from wena ukuthi lento le ayilunganga nje. Ayilungile. Ingabukeka inhle ngokwemali kodwa it's not a good thing to do. Yes. Cha siyabonga ngesikhathi sakho sesivala nje mhlambe amazwi okugcina ungakhuluma nabantu besifazane ngendaba zethinta amafa ungathi okay okunye kwingane zakho obviously ngezibona ukuthi wena la but if bengingathiwa uyakhuluma iqiniso nazo bungathini kuzona. Noma kunzima kodwa bengabatshela nje ukuthi abantu abami ngicela nje ukuthi okwenzeka noma kubhlungu kunjalo kodwa ngixole ningakubeka enhlizweni ukuze nizokhula niqhubeke nenze iphila impilo yene right. Ningasho ukuthi ubaba akasekho lokho akusenzeki niphilela ukuthi ngelinye ilanga nani nibe izinto ezithile nisuke kulento ningayifaki nje emqondweni ngoba bonke abantu babekela ukuthi besofika isikhathi sabo sokuthi ahambe emhlabeni. Okay ingane zakho wena uyazibekela amapholisa azo ukuthi nazo mhla if ngenzeka something kuwena zibe right ngoba phela sancane. Indaba yamapholisa sengiyayisaba. Okay. Ngoba ngibonile nami ukuthi into yangiholela ekutheni kugcine kunje ilento yamapholisa kodwa ke ekhona eyokuthi bayokwazi ukusala bephila kodwa ayiningi kakhulu. Okay very obviously noma bwazo isakhona yakhe kodwa nje nasengiyayisaba kakhulu ngoba amapholisa ayenza ukuthi ugcine ucabanga izinto ezingalungile ngenxa ukuthi kunamapholisa. And okunye ukuba kuyangami ngabe abantu abayikhulumi lento mangabe beyenza yamapholisa bawafihle ukuze umuntu yes. Futhi mina ngabe ngibe nepolice ngingakutshela ukuthi khona ipolice ngani. Kunepolice ekhona wenze nje yonke into ukhokhele yonke into umuntu wesifazane nje angazi. Uyobona ngamhla sekwenzeka. Neninto futhi mangabe unezinto kubalekile ukuthi ube nommeli ozokugcinela into zakho. Okay.
Kubalulekile kakhulu ngoba awukwazi ukuthi utshele wonke umuntu uma unommeli. Yazi uma ukhulume nommeli ngesikhathi ungasekho, ummeli uzofika azobatshela sibe surprise-eka ngaleso sikhathi. Wena ummeli wasekhaya bekhona? Wayengekho, ingakho ngangazi yonke into. Vele namaphepha buwabona ekhabetheni? Yonke into ibihlezi nje, ibihlezi kumina, siyibeka naye eyazi ukuthi kuphi, nami ngiyazi ukuthi kuphi. Shutho wekuthanda futhi ekuthemba noma phela webuye ezenza izinto eceleni. Ya, ngenxa ukuthi wayemuntu wesilisa phela, kodwa nje wayengithemba kakhulu ngoba ayikho into ayenza angangitsheli, nokwabalula ukuthi ngithathe iy'nqumo ey'fana nalezi. Cha, siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Asivalelise. Ngiyafisa futhi mase utholile usizo, mhlawumbe siphinde sikwazi ukukhuluma nawe futhi usho awutholile noma mhla usubatshelile abantwana bakho ifike ofika leso sikhathi leso. Usinikeze futhi feedback mhlawumbe ukuthi bayithathe kanjani. Kodwa mina my best advice ngathi ungalingi nangelodwa ilanga ucabange ukuthatha impilo yakho wena, ngoba ingane zakho already manje sezaluza ubaba, wena umuntu okugcina futhi ezingafuni ukumluza. Consider ukuthi sisancane kangaka ngoba enzimini kanje abantu bagcina bethatha ama-decision athazini ngiyazibulala mina, akhohle ucabangela ingane zakhe. Ya. No, sabonga kakhulu sisi wami. Angithi nje till next time, stay blessed.